Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kusabatyazwa isihluku kuqothwa umndeni. Zingenela isiteleka izisebenzi zase-UVS kanti i-IEC ithi sime ngankomo. Nenabeselo nazi indaba ze1KZN TV siyakhuleka. Sanibonani. Uhulumeni wesifundazwe neziphathimandla kumasipala weLembe bahambele kumndeni wakaMunsame Nyuwa Ark eMandeni ukuyobhonga kwemswaneni emva kwesigameko sokubulawa kwamalunga lomndeni ayisikhombisa ngesihluku kanti kumanje kusaboshwe abasolwa abathathu. Kulesi gameko bathathu ababulawe ngokugwazwa kwathi abane badutshulwa okubala nowesifazane oneminyaka engu-20 oqalwe ngokudlwengulwa. UNdunankulu ukushayela ihlombe ukuboshwa kwabathathu yizo wedwa wabo esagcola amathafa. Amaphoyisa akwazile ukubabamba ke labathathu noma oyedwa esabalekile. Okubi ngalobalekile ukuthi wavela umuntu obevele efunwa amaphoyisa. Kusho umuntu nje ophila ngokuthi enza ubugebengu, umuntu ophila ngokuthi ahlukumeza umphakathi. Ophiko olulwisana nobugebengu uthi indawo eNewark isihamba phambili ngobugebengu ngaphansi kwesifunda iLembe. Uthi ubugebengu okuyibona ophamba phambili obegqekezwa kwemizi yabantu. Bukhona ubugebengu kodwa ke ngokwama-stats umuntu usanda kuthola nje ukuthi mhlawumbe isiwu-number 1 under iLembe ngokobugebengu obukhona ngaphakathi endaweni kodwa ke ngokuhlukahlukana ngokwama-categories. Okokuqala kwama-robberies, ama-rape, ama-cases anjalo kubikade ihamba phambili ngokwe-stock theft sesithe ukwehla-ke sona kancane. Kodwa ke ngokukhulu ukulekelela namaphoyisa siyabona nje ukwehla ubugebengu kancane endaweni. uNtuli uphinde wancoma ukubambisana kwamaphoyisa nezinye izinhlaka ukuze kuboshwe laba bathathu. Siyafisa nokubambisana kuqhubeke kube khona njengoba kwenzekile namanje ngoba oyiphini likamkhuzi wamaphoyisa esifundazweni ade engazisa ukuthi kuthe makwenzeka lokhu kwasukuma wonke umuntu, kwasukuma umphakathi, kwasukuma laba private security, kwasukuma zonke inhlaka kwacingwa. Kwasebenzisa ubuchwepheshe-ke ukuze bakwazi ukuthi batholakale nalaba benze lo bubi lo. Besithi-ke ubuchwepheshe ibona ehlale sisho sithi ibona obungasilekelela ukuze sinciphise ubugebengu esifundazweni. Kodwa njengohulumeni impela sizobukhulu ubuhlungu njengoba nomongameli wezoqobo lwakhe esethumela umlayezo ekhalela isifundazwe ephinde futhi ekhalela kanye nomndeni. Ngokomndeni kulindeleke ukuthi bonke ababulewe babekwe endlini yabo yokugcina ngesonto. Abasolwa bazovela ngoLwesibili enkantolo kwaManti kwaDukuza. Kudeboho Sibisi, wezindaba ze1KZN TV, kuChannel 261, ngiseNewark eMandeni. Kunangaboni ngasolinye phakathi kwabaphathi benkampani kashukela yaseMpangeni uMhlathuze Valley Sugar Company UVS kanye nezisebenzi zayo njengoba izisebenzi ingenela isiteleka zikhala ngokuncishisela kwamaholo ngaphandle kokwaziswa. Laba abaphinde basola abaphathi ukuthi bayabaphoqa ukwenza imisebenzi abangayiholeli okuhlanganisa nokugibela ezihlahleni okubeka nempilo yabo engcupheni. Zidubeke umsebenzi izisebenzi zenkampani iUVS okuhlanganisa eyasemandla Nkala kanye naseMpangeni esicosha amakinati kuleli plaza. Laba bakhala ngokudonselwa imiholo noma ke izimali emiholweni yabo beholeke imiholo engaphelele. Laba bathi kushintsha imithetho nabatshelwe ukuthi ke kumele baqale begawula izihlahla kuyima becosha amakinati ukuze ke bakwazi ukuthi ke bathole imiholo ephelele. Laba bathi ke angama-20 ngosuku amasaka kumele wathole alamakinati ukuze ke bahole imali ephelele. Bathi lokhu ke akuhambisani nababekusayinde kwinkontileka ababeyisayine besaqala umsebenzi. Leli pheshana ke ilona abalinikwa umqashi abathi payslip abalithola zinyanga zonke njengoba kuliveza ke imali edonsiwe engu-524.75 abathi ke abazi ukuthi iphelelaphi nokuthi idonsulani. I-contract esayisayina ayikaze ishintshe kuzobe manje kodwa bona bawushintshile umthetho kodwa ama-contracts azishintshe. Okay, njengamanje sibanjelwe imali asisazi ukuthi ziyaphi lezi imali. Uthola ukuthi umuntu esikhundleni sa-3,000 nemali ehole o-1,000 noma 2,000. Babhala ukutheni kwi-payslip abasho nokuthi lama deduction abawenzile a1. Kumele kuvele phela kwi-payslip ukuthi ingani le mali lebeyideductile. Bazobhala u-deduction bani ongazi ukuthi ubhekephi. Siyazi ukuthi siseplazini bakithi kodwa akusho ukuthi asifundile. Ingoba vele ehluphekile umsebenzi asitholi. I-payslip le ibhala ukuthi
iphepha nganoma i-payslip noma yiphepha noma yini ibhale u-wage adjustment deduction chaza ukuthini lokho. Ukubakhalisa kakhulu ukuthi ke baqale bashaye ihlahla nabathi ke akusiyo umsebenzi abawuqashelwe kuyima becosha amakenati bewagcwalise. Ngo11 mhlambe kumele ngiqale ngicoshe. Mhlambe bazothi amasaka u20. Ade ngishaya ihlahla ukusa konke. Ngizothatha u20 kusukela ngo11. Ngizophuma past 1. Nje manje ke uthola ukuthi ngizocosha amakinati ngiphume namasaka awu5 noma awu3 bathi ke soholela lawo masaka lawo uphume nawo ukuthi ushayile ihlahla walimala wawa wenze njani mina ngisanda kuba ihlahleni nje kodwa ngiwela into engayiholeli ukugibela ihlahleni akuholeli njengoba sibadala sibangaka thiwa phezulu wonke umuntu umuthi awungane nami ngifika kanjani le phezulu uthi umphathi ufuna umjaho uthe ufuna umjaho ukuthi ungakanani ufuna umjaho mangabe kuthi uyahluleka hamba ekhaya sihluphekile sifuna ukondla izingane zethu. Njengoba bengenele isiteleka namuhla abaphathi babatshela ukuthi ke ngeke balibhala usuku namhlanje kodwa futhi uma bebuya ngolesibili babuye beze emsebenzini ongabuyanga uyaxoshwa. Laba ke basatshiswe ngokuthi ke uma bengakwenzi okushiwo inkampani bazophelelwa umsebenzi beqasha abanye. Uma sithi thina sifuna ukubeka imbono yethu abafunanga ukusinikeza ukuthi sibeke imbono yethu kwathiwa asihambeni njengamanje sibuyele emakhaya umuntu uzobuya ngolesibili ofuna ukuthi sibuye ngolesibili sizosebenza. Mawuthi ubeka isikhalo lapha sishiwe njengezinja sabe sashiwa nje. Kwathiwa namuhla sibhali kwathiwa ngolesibili ongavukanga angasaphindeza. Bathi kwamakhelwane kudiliziwe bazothatha kwamakhelwane. Imizamo yokuthola ukuphola kwale nkampani ayiphumelelanga ke njengoba ke izincingo bezibanjwa zibuye zivalwe. Estabane zo1 KZN TV ngingusamgeliswe Ngqulunga. Ikhomishani yokhetho ezimele IEC ithi isifundazwe kwaZulu Natal sekulungele ukusingatha ukhetho lohulumeni basekhaya kulonyaka. Lokho ekulandela njengoba kade kuqhubeka ke uhlelo lwawo likazwelonke kulesifundazwe lokubonisana nezinhlaka ezibambeke iqhaza ukulungiselela ukhetho oluzayo lohulumeni basekhaya. Ikhomishani yokhetho ezimele i-Independent Electoral Commission ithi isifundazwe kwaZulu Natal sibalo nezinye ezinabantu abaningi asebelahla ithemba ngentando yeningi. Uhlalo we-IEC Msotho Myepa ngesikhathi ekhuluma nabezindaba eThekwini uthi izingxoxo abebenazo nenhlaka ezibambe iqhaza kubheka okhethweni zithelekile ezinhle. Commission engaged a broad range of stakeholders across government, political parties, traditional leadership, civil society and security structures. The Commission's engagement with the Premier of KwaZulu-Natal reinforced strong intergovernmental cooperation with a clear commitment to support voter education, deepen collaboration, and jointly strengthen public confidence in the electoral process. Le komishana ithi izokwenza konke okusemandleni ukuthi ke lolu khetho alubinazo izihibe ngokwenza isiqinisekiso ukuthi abantu bavota ezikhungweni zabo. We are not asking people to vote anywhere in the ward. You vote where you are ordinarily resident, in that VD where you register, where your name appears on the voters roll. That's where you vote. It is there not because you take 15 taxis from across 5 wards to get to it. It is there because it's the ward in which you're ordinarily resident. And that's very, very important to clarify. The law requires that you've got to be ordinarily resident in that ward. Everyone must be warned. The voters concerned who agree to doing this will face jail, because we investigate them. It can't be that you have registered and we don't know when you have registered. And you have given an address where you don't reside, where people there say we don't know you. If that happens, we will prosecute. That's clear. But to the extent that we may find that there is a party perpetrating it, the Commission will also seek the harshest measures possible for that political party. IEC inxuso umphakathi kuba usebenzise uhlelo lwayo lwa-online ukubhalisela ukuvota ngezinsuku ezimenyezelwe. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi Mthembu eRichards Bay.
Uhlongoza ukuphazamisa uhlelo lokufaka kwabantu endlini ezintsha eziyizite ezomphakathi wasephase 3 embali ku-Ward 17 ngaphansi komasipala semsunduzi. Lokhu kuze emva kokuba ke usola ikhansela ngokungaxhumani nawo ngendlela kanjalo nokufaka kwabantu abangaziwa kulezi zindlu. Elinye lamalungu omphakathi lithi lezi zindlu zakhiwe endaweni yawo kuyaxaka masubona umuntu osuka kwenye indawo ezongena kuyona. Uthukuthela ugane unwabo umphakathi wasephase 3 embali ngaphansi komasipala umsunduzi. Lokhu kuze emva kokuba ungajabule ngohlelo kwakhiwa kwezindlu eziyisitezi kanjalo nokufakwa kwabantu abangaziwa kuzo. Elinye lamalungu omphakathi liyachaza ngalolu hlelo. Lezindlu ke lezi ziyitezi. Inkinga siqala ekutheni okokuqala nje angithi sasibhalisile kulezi zindlu. Laba vuselela izindlu eziveli besihlala kuzona. Kodwa manje kufanele sibhalise kabusha. Okukuthi baklema kabusha labantu imali kule ulokwakhiwa kwalezi zindlu. Abasasitsheli ke kodwa ukuthi iplan yabo isika nje. Sebesitshela ukuthi kunebhodi abalifaka elalichaza ukuthi sebezoqala ukwakha la sekufanele sivele sizobhalisa. Esingakwenzanga sebesitshela kulo mhlangano ababesibize kuona okokuqala ukuthi bakwenza lokho. Sase sibana lezo ekhalo ukuthi okokuqala nje bayasihlukanisa ke somphakathi ngoba bafuna thina kuphela abantu abanikazi bezindlu. Umphakathi esihlala nawo bawu sideline. Lo mphakathi ukhala ngokuthi lezindlu zakhiwe ezindaweni zomphakathi njengoba ngaphambilini bekuyizindlu ezinamagumbi amane. Okudidayo ukuthi lo muzi ngabe okabani njengoba sebehlala bebaningi nabantu abangaziwa kulona igceke elilodwa. Mina la balise sabo 4 kodwa igcineni laba abawu2 bakhishwa. Umfana wami usebuyele ngoba sekuthiwa kuvuka igama likagogo wakhe esasibalise ngayiqaleni bambuyisela kodwa lo wesine akabuyelanga sebefake owesifazane ungamazi. So isikhalo kisithi ke kahle hle sakubanika umnikazi wegceke la ngoba phela bafike bona igceke kwelami la kaSithole. So njengoba befika egcekeni la kaSithole bafaka leso sitezi besifaka ngaphandle kokuxoxisana ukuthi leso sitezi basifaka esikabani nalo abamfakela bamfake ngaphandle kokuthi sixoxisane kodwa bamfakile. Ngakho ke angazi lutho ke njengamanje ukuthi oqhubekayo uzoba yini kodwa isikhalo bekuyileso ukuthi ukuxhumana kwethu nekhansela akusebenzanga. Ikhansela kule ndawo uSipho Ndlovu libhalelwe imibuzo ehlanganisa nokusoleka kwalo kokudayiswa lezindlu kubantu abangaziwa endaweni kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni lingakubuyeli kwithimba lezindaba. Izindabeni 1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMkungundlovu. Asithi shelele itolene nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Kusabatshazwa isihluku kuqothwa umndeni. Zingenele isiteleka izisebenzi zase-UVS kanti i-IEC ithi simi ngankomo. Kutshalwe ke imali elinganisela ku-36 million wamarandi ezokwelekelela ukushintshwa kwamapayipi amanzi aphakela umasipala waseMadlangeni. Lokhu kuvele ngenkathi ke meya lo masipala waseMajuba uThembelihle Mthembu ephendula kiso ilalo msebenzi okulindele uba kuthathe kunyaka owodwa nozovula kamathuba omsebenzi kubantu balendawo. Imeya kamasipala Majuba uThembelihle Mthembu uthi bazoshintsha amapayipi amanzi azothatha imali elinganiselwa ku-36 million wamarandi. eMadlangeni ingaphansi komasipala waseMajuba wesifunda okuyiwona ophakela amanzi eMadlangeni naseDanhouse. Sihamba ngohlelo ke lozoshintsha ke lokuthenisoyi la izofaka khona ipayipi elibizwa ngokuthi PVAC pipe. Ipayipi ke leli lingake lisahlupa ukuthi liqhume njalo. Siyazi ke amapayipi abestars ahlala eqhuma mihla namalanga kugcine sekuphazamiseka ukuphakela kwamanzi emphakathini ngaso sonke isikhathi. Lena ke phase 1
uphase 2 uzoba sekuphuma ngaphandle kwedolobha sesiya ko White City neindawo ezakhele idolobha laseMadlangeni. Iproject la ile ibize u36 million. Kuzovuleka amathuba emisebenzi awu30 kuya ku40. Izothatha isikhathi esingangonyaka. Silindele ukuthi ucontractor angene ngomsombuluko esayithini umsebenzi uqale wenzeke ukuze abantu bakwethu bakwazi ukuthola amanzi. Ubese nxusa kuba umphakathi uyiphathiswa kwezikhali zamantungwa ingqalasizinda. Lento yokuthi ke kuvandalizwe ingqalasizinda yomasipala noma abantu beyixhumele kuyingqalasizinda yomasipala iyasilimaza kakhulu ngoba kunezingxenye lamanzi agcine ngasafiki khona. Siyazama ukudila nayo ngoba lapha eDanawuza kunenye iproject engiyoyilauncha nje kulamaviki azayo la sobe siformalize khona sifaka ngisho ama-meter siformalize ukuthi abantu siba connectele thina njengomasipala emapipe nethu bengayiconnecteli ngoba abanawo ama-skill ukuthi be-connecte ngendlela efanele kugcina amanzi eselika. Kanti imeya kamasipala eMadlangeni ithi lokhu kuzoletha omkhulu umehluko emphakathini. Ithuba abonge kakhulu kumeya wethu wase-district ubaba uMthembu nethimba lakhe lonke. Njoba belapha eMadlangeni nje ukuzohlaba isoyi lokuthi iqala umsebenzi lo wokulungiswa amapipe la awe-asbestos. Besinenkinga ke enkulu kakhulu kweMadlangeni yokuqhuma kwamapipe ukushoda nje kwamanzi kakhulu yiwo lamapipe ngoba ingxenye eziningi nje zaseMadlangeni beshoda ngamanzi ngaso leso sizathu leso. Sibonga kakhulu ke ngeproject le ezoqala ke khona manje njoba ibizothulwa nje usuzoqala kumsebenzi. Kodwa ke angikubalula ukuthi ingqinambe bezikhona ngoba sikushayela ihlombe kakhulu ukushintsha kwalamapipe ama-asbestos. Ebeyidala ke kodwa ke nezifo iqiniso lisho njalo beyidala izifo ukushintshwa kwawo sizokwenza ukuthi nempilo yabantu ibe ngcono nalokhu ukuhlukumezeka obekukhona ukuthi namhlanje sithola indaba zokuthi eqhuma ipipe endaweni ethile nasendaweni ethi seqhuma ipipe kugcina kungazathi umsebenzi awenziwa sekuzoba khona kumehluko omkhulu kakhulu ngokushintshwa kwalamapipe. Uphinde wabonga ukuba lokhu kuzoba ingxenye yokuletha amathuba omsebenzi. Okunye nje futhi umuntu angakubalula siphakamisa ukubonga ukuthi iproject ke mayifika isuke izodala ke namathuba omsebenzi. Yilokho nje futhi sikunqoma kakhulu ukuthi umsebenzi engathi ungahamba kahle nabantu bakithi eMadlangeni nasemajuba yonkana ngoba iproject isemajuba kahle kahle ibased eMadlangeni. So siyabonga nje kakhulu ukuthi amathuba omsebenzi azovela ngalondlela leyo ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuthi bacoshe okuncane abangakucosha kulesi sikhathi samanje. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseMadlangeni. Inhlangano yegumbi labafelokazi kanye nabafelwa ithi ke ziningi inhlelo ezenza ukususa kusizo lokulahlekelwa othandiweyo babo kanti ke ingathanda nokuthola uxhaso kuze kidlondlobale. Labo basho kanjena behlangene osizwe neNewcastle enhlanele kaMthaniya ukuzobhunga kabanzi ngendlela zokuzithuthukisa. Ngokunye abakwenzayo bathi balekelela abantwana abangenabani. Abasunguli benhlangano yegumbi labafelokazi kanye nabafelwa bathi bahlangene ngokusizana kanti bangafisa ukuthola uxhaso ukuze bezodlondlobala. Igumbi labafelokazi ke sihlangene sikhulisana ngokusizana nangomkhuleko nanokuthi omama besibekelane nobaba abaneyinkinga laba bangesanawo amakhosikazi nomama bangasenabo abayeni. Siyaye sibonisane sihambe sicele masicelile sifuna ukuthi sisizakale izikolo labantwana abafike ezikolweni bengenasicathulo kokanye masithi siyaphaphatha emnyango osinikile sicele mhlawumbe ama-uniform sinikezwe lapho esinikezwa khona ngoba namhlanje nje sifisa ukuthi siqhubekele phambili ngokuthi sithole ukuthi sithola ifunding sikwazi ukuya esizindeni sethu sinaso izinda segumbi amandla angekho la esizopheka khona amasobho senzele bonke labantwana abahlala ngisho ezitradini beswele ngisho ukudla bedla ko dustbin sifisa siyigumbi labafelokazi ukuba siza sibanikeze ukudla sicela ifunding. Laba bathi zikhona izingqinamba zokuba umfelokazi kepha indlela iyahambeka. Ziba khona ke ingqinamba eziningi esibhekana nazo mangabe khamba ubaba kulo 16 years bekunzima kakhulu ngoba ubaba uthe mayihamba wangishiya nabantwana abancane kodwa ngabhunkula njengomuntu wesifazane kakhulu bengithemba uNkulunkulu kukho konke engikwenzayo ngiyaye ngethemba uNkulunkulu ngoba abantwana akaze bilali bengadlili
bekuba yiyo leyo mzamo ukuthi uma umama uyavuka ekseni uhlangane namanye amakhosikazi besilima ngiphume nami ngiwashela abanye omama ukuze abantwana bathola ukudla. Owezenkolo uthi bamelwe umsebenzi wokubuyisa ithemba kubafelokazi kanjalo nabafelwa. Izobanikeza nje izwi nomlayezo ukuthi kuhlala kanjani ebufelokazini, kuhlalwa kanjani ekubeni ngezwi lenkosi. Bakhona engiye ngihambe nabo namhlanje ngihamba nabo bakhona, ngihamba noMamselane waye lapha ya ePhendukani. So use umama naye usehanjelwe, usebizwa ngale gama engingalithandi ukuthi uNkulunkulu bekeni kubo ufuna benze njani njengoba bengabafelokazi. Kufuneka bathembele kuye, babheke yena uJehova. Engikuthanda kakhulu uNkulunkulu wethu usinikeza ukuthi sibaphe izwi, sibakhuthaze, sibatshela ukuthi lendlela iyahambeka, but kufuneka babheke uNkulunkulu lo obafake kule ndawo. Ezindabeni za1KZN TV nguAyanda Dube ngisosizweni. Kunikele ngokusemthethweni ngendle emndenini waKambatha eFilidi enhlaneni kaMthane emva koba lo mndeni ucela usizo njengoba ungeminye emndeni entulayo. Uhlalo weIFP kwisifunda saseZululand uMichael Khumalo uthi baphumeke inqina befuna usizo lwalomndeni. Usihlalo weIFP kwisifunda iZululand uMichael Khumalo uthi bazonikela ngokusemthethweni ngendlu emndenini waKambatha. Manje sila kwa Ward 11 eMambatheni. Kade sizonikezela nganansi indlu kubaba wala ekhaya ngenxa yokuthi ingane yala ekhaya yakhuluma kuFacebook icela usizo team umama wayo uyagula, ubaba useyeke etohweni ngenxa ukuthi uzonakekela uma wayo, manje ke akekho basizayo. Ngaseke ngithintwa ke na umhlonishwa umeya uShamase la esebika ukuthi njengomeya wedistrict ngeke ningilekelele. Kodwa sabuya sezwa futhi nasemsakazweni besizeke la ukuba sizonikezela ke lo mndeni ngendlu nansi, sithenge nefurniture nokudla. Ngenxa yozwelo esisuke silithunyiwe thina njengabaholi beIFP sinikezwe lokho ukuthi asisize la kufanele sisize khona. Uqhube ngokuthi kukhona neminye imindeni ehlonziwe kubilekelelwe ngezindlu. Ikhona sike sawuvula eMondlo kwa Ward 12 la eBaqulusini, njoba sivula futhi la eBaqulusini zikhona ezintathu esizozakha Olundi, ikhona esoyakha kwaNongoma, ikhona esoyakha eDumbe, ikhona esoyakha oPhongolo. Empeleni oPhongolo isiphelile, sekusele nje ukuthi nakhona sithola usuku lokuthi siyivule. Kodwa sezizonke lezi zindlu ziwu9 esizozakha la eZululand ngosizo la sihambe silekelela khona abantu laba basuke behluphekile. Ubeseveza ukuba kuningi okwahlukile okuzokwenziwa umkhandlu okwelekelela abantu baseZululand. Asikwazi ukuma ngoba sicela osomabhizinisi ukuthi basize abantu bakithi. Siyaqhubeka nje impela njoba nje abantu bezosibuyisela ngoNovember abantu bazosivotela. So sizoqhubeka. Sayibophezela empeleni ngangishilo ukuthi unyaka nonyaka kufuna kube nezindlu engizakhaya. Kusho ukuthi uma uzobala iminyaka emihlanu ngise office kufanele izindlu kufuna ngibe ngizakhile zingaphezulu kwama20. Sizohambe sibasiza labo bantu esikwazi ukubasiza. Abantu bakithi bahluphekile. Kodwa kusikhona kodwa esifuna ukusiza ngakho abantu. Njoba sikhuluma nje kunengane eseuniversity eyenza ubunjiniyela. Ithathwe ngumkhandlu uyayifundisa, uyayikhokhela ngisho umqasho konke. Kodwa futhi miyiphathe kahle yaphasa, leyo ngane sizoyiqasha thina izothi phuma umunicipal manager ayiqashe permanent. Ngoba sifuna ukusiza abantu baseZululand babe nomnikelo ngendawo yakubo bethi singabokuzalwa eZululand ngakho sizosebenzela iZululand. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseFryhead. Asiphinde sithi shele todo nena besilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi nazi indaba okuyizona ehamba phambili namuhla. Kusabatyazwa isihluku kuqothwa umndeni. Zingenele isiteleka izisebenzi zase-UVS kanti i-IEC ithi simi ngankomo. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli ngu-16.60 kwidola laseMelika bengu-22.37 kupondo waseBrithani bengu-19.41 kwi-euro yase-Europe libe ngu-$4,691.63 ounce bese uthi intengo yalo ngahluziwe yona bengu-$105.07 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Abaqeqeshi beKaizer Chiefs uCedric Kaze noKhalil Ben Yusuf banejoko lokuqhamuka namasu ahlukile ukuqinisa udonga lwabo lwasemuva nolwaseswini njengoba bebheka emidlalweni omqoko abakhaya baseSoweto abazodlala nomakhelwane babe Orlando Pirates. Amakhosi nekamagepula bazothonana phezulu eFNB Stadium ngesonto ngehora lesithathu ntambama. Kanti ngesikhathi bebhekene kokuqala kule sizini ngenyanga kaNhlolanja ezimnyama zangazikwazela ibhece zinqoba ngamagoli amathathu keqandeni ngamagoli kaTsepang Moremi, Oshina Police noEvidence Makgopa. Okwacaca lolo suku ukuthi amakhosi ayengenazo ke impendulo zokuvala ikhwishi zePirates uMoremi aPolice noRelebohile Mfukeng. Laba badlali ke ibona abahamba ke noma abahamba ke phambili kuleli qembu laseOrlando ekwakheni nasekushayeni ke amagoli. Kanjalo ke nabanye abadlali okubala kubona uPatrick Maswanga, Yanele Mbuthuma kanjalo naMakgopa. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Yena nebakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwaSoshangana kwamzimba umntana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.